Uwe lo Khabazela. Wangibuza ungibona. Awu. Ngakubingelela kahle wangiphoxa. Hey, ubelele lokho. Wangibuza kanti wena awuzazi indlela zokubingelela. Isono mangithi sawubona, molo, abusheni, good morning noma hi. Noma ufuna ukuthi ngize ngifane nabotsotsi ngithi hey Tabra James. Hey, wesibeko. Ubala umbiza ngegama. Kunalo elikabani lelo gama. Hey, baba kuphela ngibiza ngegama manje sezwana. Wangibiza ngegama nawe yentanga yami futhi. Noma kunjalo ikhona inhlamba yini lapha ngoba nomlungu wakho uyakubiza ngegama. Hey, uyasho ukuthi umlungu wami. Umlungu wami engikholela. Hayi wena ungikholeli wena man. Uxolo-ke Khabazelo. Hey, uyadelela wena mfana, awubazi abantu. Zokufisa sakhela igazi manje uyezwa? Sibekwa yintoni ubekwa yintoni apho? Ngixoshwa ngumkhize. Ngumkhize omphi yena? Uboshonisa. Nawe uyamkweleta kanti? Cha. Bengimdlalisa. Ngimbone engqongqotha lapha kwakhe endlini. Mhlawumbe bezofuna wena. Ha, ufuna ntoni ngikhala kakubi la matshonisa. Mhlawumbe befuna ukukuthela induku. Ubethi ukuthele kabi. Abethe bani? Yini le? Ndingambophisa izandla nenyawo mna. Angayifumani kwana laa mali andimkweleta yona. Udlala kabi. Ngeke ukwenze lokho kumkhize. Undithatha njani? Andinobhetyebhetye ndoda mna sibekwa ndifanani. Konje namhlanje i-April Fool. Konje i-April Fool. Ungalingi ukuthi uzodlalela kumkhize akawubamba umshini loyo. Ukulimaza kabi. Sibeko uza kundibona ke namhlanje. Khabazela. Yini inkosi ngathi aweneme nje kwenze njani? Ilokhu usibeko. Kuyadelela, ngibiza ngegama. Baba Makiza, awunitshele wakubiza neligama wathini manje? Awu, yintoni ingxaki apho ba umkhize? Mos abantwana babelungu phaa edolophini bababiza ngamagama abazali babo. Bathi Joseph, Alfred, Makuben, kwabanye, Khizi. Akho nto rongo kuloo nto ba umkhize. Shawu, uthini? Ingane yami ingibize ngegama. Hawu ngisha ngiyibulale mina. Ay, makubani le morao rao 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 wa le ntate Mkhize. Hona jwale bana bana ba qetela ba sa tsebe mabitso batswadi. Hobane ntate ha bona mme ntse le hae ya bo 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 lavi lav lav. Ha tla ka mona. Bendingayanga koongconde nakoovuyane. Bendiziyela ngapha mna endlwini yangasese. Ndiyazi le nto ithethayo uba umkhize. Wetshawu, ngiyayifuna imali yami. Onjalo izokhokha wena ngiyakutshela impela. Yabo ndoda. Huh? Nqonde. Uthi kwenze njani? Yini? Fande. Ndenzakele. Ndilibhokobhoko njengoba undibona entloko nje. Ndibethwe ngenduku eneqodi elikhulu. Qumkhi thatha phantsi. Andinabhongo. Wakushaya ngewisa. Lelo wisa Mchunu. Kwaye waye undiwisile. Wandibetha wandibhulela izicaka. Ne. Kulo mfo ke lo uhlala number 8. Lo unobuso obunyaza la kuthiwa ngumkhize. Hawu, umkhize. Kodlakele lapho. Nguye. Le nto kanje wena. Ndaboleka imali kulo mfo. Njengoba ebolekisa ngemali njena. Ngoku ufuna i-interest ephezulu ngeveki. Nebhenki mos ayenzi loo nto leyo umchuku. Hayi, makwenziwe into ngalo mntu. Uzoyiphinda le nto, makwenziwe into. Yazi ngicabanga ukuthini-ke. Sihambe mina nawe selaphana phakathi elum 8. Ukuze ayibonele kahle umkhize umonakalo awudalile. Basam. Madoda. Ah, macingwane. Awu, macinga. Awu, savakashelwa bomthetho ngabe senzeni? Usathi nenzeni? Nkomo, awunawo amehlo. Buka. Oh, yini? Buka. Hey, ukhabazela usuwele le ndoda wayilahla phansi ngewisa. Uthini? Uthi ngenzeni? Hey, khabazela umoya phansi, khabazela umoya phansi. Uzaphika Mkhize nangoku. Uzaphika uba nguwe ndibethe ngeliqodo. Ngimo ngoba kwenje nje nguwe. Wendoda mpini, ungibheke kahle mina. Ngokukhabazela kamavovo mina ngisamsizwa mina ngizwa. Uphuza utshwala bakho lapho uphuze ngendlela e-right ngoba yezwa. Andithi nguwe ofike wafika endlini yami wafika uzondihlasela. Uzibeko linqini. Yo usibeko. Wena udlala usibeko nomthetho wakho. Akabe usibekeze la. Khabazela. Hayi, mfowethu, sengisathele isinqumo. Ngicabanga ukuthi ufaka ozankosi ekhabazela. Yonke into usuyichaza phambili. Ngaphandle ke kokuthi ke usule isikole sikaNgcondo wona kuthi umshayile. Ngeke ngikwenze lokho. Ngamane ngiboshwe macingwane. Uxolo macingwane, uxolo mfowethu. Angali mina ukuthi ukhabazela umbophe mangabe necala. Kodwa ke bengikucela nje bafowethu ukuthi ungqonde lo. Akakasuse le ndwangu esekhanda ukuze sibone ubungako bengozi ukuthi ingakanani ishone phansi noma ibanzi. Soze yenzeke loo nto ngogqirha bakho bafake le nto. Hey, hey. Ungayithwali kakubi Juralwe. Hey, siyakhumula le. Hey, Aliphume asikhumule. leli. Bamba lapha Aliphume. sibone ukuthi siyenza Aliphume. kanjani. Hey, siyasusa le. Le bandage yakho. Ungasitsheli lutho la. Hawu, babukani phela khona.